udokotela uthi angiterminate ingane yami umuntu. akuyona umuntu. Athi hey hayi le yakhulekelwa kangaka. Hayi thina uNkulunkulu kobuza ufeyile yena ngoba thina sicela ingane. Yena manje uzosibuyisela izilwane esingafazi. Ngithi mina ngikhale ngithi ngcono ngife mama ngiyaginqa le moto. Athi nje hey athi lalela susa imoto manje. Phathi phone loudspeaker uyibeke elontuzeni sizokhuluma uzofika ekhaya. Kulungile ngifuna ukuza lapho mina uzongitshela ukuthi udokotela utheni. Ungaqala uzibulale ungakachazelisi udokotela utheni. Engani mina thina sakhulekela lengane sinike ithuba kuzosichazela. Ngikhale ngidrive ngikhale ngihamba ngiyakhala endleleni angazi ukuthi ngafika nini ekhaya. Ngathi cela ukukutshela ukuthi eGreytown ngathi ngingena ekhaya wayengena umnyeni wami. Angazi ukuthi wayedriver kanjani. Ngiyakhala ngale ndlela ngiye. Select Africa TV ngiyakubingelela mbukeli olapho ngasekhaya ohlelweni Inside MyStory. Igama lami ngingusi Nenhlanhla. Namhlanje ohlelweni sikuphathele intokazi esencane eshade incane waba nama challenges engithemba ukuthi baningi abantu besifazane ababhekene nawo esikhathini samanje sokungabatholi abantwana. Uzozwa ke ukuthi yena wasizwa yini kwenzakalani. Ungakhohlanga kusilandela einkundleni zokuxhumana uSelect Africa TV ku Twitter, ku Instagram kanye na ku Facebook. Uphinde futhi ungene ku YouTube like usubscribe uphinde futhi ucommente. Ntokazi esinayo namhlanje uzosixoxela uhambo lwakhe uSlondi. Sisi Slondi asikubingelele sikwamukele ohlelweni Inside MyStory. Namhlanje sithi Inside Londi's Story. Ngiyabonga kakhulu sisi Nenhlanhla, ngiyabonga kakhulu ukwamukelwa. Ngiyabonga. Sisi Slondi ubani usisi Slondi khulele phi khulele ekhaya njani ngoba ngicabanga ukuthi ngale kwakho konke uSlondi khona la qhamuka khona. uSlondile wakwaDuma before umshado. Ngizalelwe eAshdown ePietermaritzburg. Ngizalwa umama nobaba uDuma. Ubaba wami usuka eMpendle kushuthi mina saba seMpendle kodwa ke sakhulela eAshdown because bebehlala eAshdown abazali bethu. Sikhulela khona eAshdown kwaze kwafika lapho isikhathi la bethola khona umuzi eMbali. Sase sisuka ke siya eMbali la sihlale khona ke ekhaya nabazali bethu kwaze kwabe ke qala ngithola umshado ngiseMbali. Sisi Slondi udaba lwakho udaba othinta kakhulu abantu besifazane. Siyabonga nje ukuthi uvuma ukuthi udaba lakho ulikhulume. Ngicabanga ukuthi nawe indlela ozohila ngayo kodwa futhi ke okubalekile ukuthi khona impilo zabantu ozobashintsha. Baningi abantu besifazane abangabathola abantwana and bayithola beyibona sengathi bangabasifazane abangaphelele bona. Sicela ke namhlanje ukuthi usixoxele nje ngohambo lwakho ukuthi ke nangokuSlondi uyazalwa ekhaya lakaDuma uyashada kuyagigizwa kwabamnandi. Mhlawumbe nihlangane kanjani nobaba uDuma ukubuyela nje emuva kancane. Oh nobaba uZonda. Ubaba uZondo sihlangane insizwa yaseBergville. Ubaba uZondo sihlangane khona eMbali shuthi enene ube nosisi wakhe owangasekhaya. Umakhelwane wasekhaya naye ngicabanga ukuthi wayezengala ngokumsebenzi. Sahlangana khona ke ngimncane nginjalo. Sisahlangana khona ke washoka ukuthi hayi ubona unkosikazi. Nkosi yami yebo. I can imagine ngaleso sikhathi ngendlela omuhle ngayo namanje wayibonela nje babuduma ubaba uZondo leso situfuza nje ukuthi nkosama ngimthathe lo engakoni umuntu ngihlalele naye ekhaya. Mhlawumbe ke selihlangene seniyashada. Iqalaphi indaba yokuthi hayi bona abantwana bengatholakali. Indaba iqala njengoba ngisho ngithi bengisamncane kanti no15 years ngihlangana nobaba uZondo. Kuthe ngicabanga ukuthi ngathi sengino17 nje kwase sekuqedwe yonke into kodwa ke ngangakwazi ukushada ngoba ngangimncane ngingakakwazi ukuthi ngingaba ngiyisayene. So iqale nje indaba ngo2008 ngoba ngiyabona nje kulokhu bengisafunda nami ngisese high school ngingakanaki indaba ukuthi ngabe sengifuna usenalento ukuthi ngifuna uqeda isikole kodwa kusala ngomakoti phela noma ngingenzekani. Kuthe ngo2008 ke ngakhulelwa 2008 early kodwa ke umntwana wangena kwiTube.
njengoba ngicabanga ukuthi siyazi ukuthi umntwana uhamba kwi-tube eyongena kwisibeletho. So owami-ke wahlala kwi-tube lokuqala kwaphoqa ukuthi fanele akhishwe. Uma ekhishwa-ke kwawukuthi i-tube lami selivele lidamage. Ukhishwa ngokuthi uhlinzwe. Uhlinzwe yes, ngakhathwa nje kancane lakhishwa-ke i-tube lokuqala. Ngawo u-2008 futhi December ngaphinde ngakhulelwa futhi. Noma ngazi ngakhulelwa nini kodwa ngabona ngo-2008 esephindile futhi wangena kwi-tube. Ngacabanga ukuthi selisele lilodwa. Sekhishiwe lokuqala wakhishwa nomntwana. Laphinda-ke lesibili wangena kuyona futhi i-tube. Udokotela wasefuna ukulikhipha-ke udokotela nalo. Ngabuka-ke ukuthi phela mase kuphuma leli lesibili ngeke ngisakwazi ukuthi ngithole umntwana. Ngamcela udokotela ukuthi cha sacela ukuthi ungalikhiphi okungcono nje zama ukusikhiphe ukuklina umntwana lo ongene ngaphakathi. Udokotela wathi nje kuba kwagcina nje kunaloko ngingaboni ngeselilodwa nodokotela. Unakhona emqondweni ukuthi uma ngikhishwa leli tube uvele sithi abantwana ngingisabathola. Yes, nginakho. Unolwazi. Nolwazi nje ukuthi vele ngeke ngibathole phela mangabe udokotela-ke kodwa phela wagcina enze ngendlela esisho ngayo kodwa wasengithembisa ukuthi cha vele umntwana kahle kahle into evele ezohlala iyenzeka ngoba even isibeletho sami ngeke sikwazi ukuthwala umntwana, even ama-hormones ami akuwona umuntu wesifazane. Wathi nje ngoba ngikhumbula ukuthi khona omunye ubhuti engahamba naye owayesebenza kwa-health nje ngaleso sikhathi efuna ukuyochazeleka ngaleyo nto. Wamtshela nje ukuthi hayi mangabe kuwukuthi sinenkinga mhlawumbe singamhambisa ngisho e-court kodwa into aneshoyayo futhi mina mangingathola umntwana ngisho isitifiketi sakhe singadatshulwa. All right. Kwadlula-ke lapho-ke kuthe ngo-2009 ngakhulelwa futhi umntwana. Ngakhulelwa ngenhlanhla-ke wahlala umntwana esibelethweni. Angazi noma uNkulunkulu wayefuna ukuziprova yini. Ukhona namanje ukwezinye iy'bhedlela ezizimele la eMaritzburg. Ngakhulelwa full term ngabeletha umntwana ngoDisemba 10, 2009. Yes, ngabeletha umntwana wami wayemkhulu ukwanda igama lakhe. Ngebhadi wayemkhulu ngangimthole u-5.6. Wayitetela wahlinzwa. Ngahlinzwa. Ngangeke ngikwazi ukuyitetela because wayemkhulu. Cabanga ukuthi sahlala naye u2 weeks ekhaya. Waqala wanenkinga yokuphefumula kodwa sasinento yokuthi ngoba mkhulu umzimba wanenkinga yokuphefumula silokhu singena siphume esibhedlela. Uthe ngoFebruary 2010, February 18 washona umntwana. Sithi wahlala naye inyanga. Ngahlala naye wayeno2 months. Yes, wayeno2 months. Washona-ke umntwana. Ngikathi ashona usekubuyela emuva ukuthi ababili baphumile bahlala eshopini. Nangu-ke lo sengithi uyithemba lami usujabule useyahamba. Ama-doubts okudoubt uNkulunkulu wasunawo yini? Kwakwenzakalani emqondweni yakho? Ayekhona kakhulu. Nganginakho ukuthi ngibuye ngikholwe ile nto udokotela ayishilo ukuthi mhlampe ukuba ngizamanga futhi because udokotela wayengitshelile kodwa futhi kube nento yokuthi wayethe ngeke kuze kuhlale lutho esibelethweni sami. Ngithi ngangihlalile full term ngaze ngabe ngiyambeletha kodwa nje nganginento yokuthi Nkosi yami mhlambe khona engikwenzile okurong yini indaba mina ngangilokhu nginaleyo yinto nje ukuthi kanti yini ngoba angifuna ukuqamba amanga ngangingenayo ipressure kumyeni wami wayesupportive ngalolu hlobo kodwa mina ngangizizwa mina ngimkweleta yena ukuthi angikwazi ngisho umntwana nje oyedwa ngizizwe ngiwumuntu wesifazane nami ongaphelele. Umkhwenyane nabo yini abanye abantwana ngaphandle? Yes, umyeni wami unabo abantwana abawu-3 abafana abawu-3 nabo. Ngenhlanhla nje ngathi ngifika khona sengibuyela kwaZondo sengizohlala kwaZondo babuya bobathathu bazohlala nami. Bazoba umama kubona nje till now. Kodwa ikhona into ethi esibelethweni sami. Yebo. Yayikhona nje lento because abantwana bami bebengihlonipha ngalolu hlobo. Ungeke usho
because omunye nje wabo mayengangena la ungathi owami kufana nami. Bebengihlonipha bengumama nje kubona, kodwa ibikhona lento yokuthi mina ngiyazi ukuthi akekho ohlale esibelethweni sami. So nje ngizizwe ukuthi no, nami angiyena umuntu esifazane ophelele, angiyena. Sidluleke usehambile umntwana wafihlwa ngendlela okufanele afihla ngabo. Uqhubeke kanjani-ke nempilo manje? Akusho nasemphakathini akhona la okukhulunywayo, nasebandleni kuyakhulunywa, ngiyazi ukuthi umuntu okhonzayo. Kwenzakalani engqondweni yakho? Usunayo leyo fika ukuthi ibuhlungu engibuzile, angifusi mhlawumbe ukuphinde ngibuze, noma uthi no Nkosi yami ngiyamfuna umntwana? Bekunzima bekunzima kakhulu, bekunzima nje. Uyabona nje ngisho endaweni ubone ngisho umuzi owakhile nje, yabo wathi umyeni wami umuzi wami ewakho oqala ngiyibuza le ndoda lo muzi ongaki wakhelani, ngoba kuthuli nje, kuthuli, awazi. Yabona ubuke ngisho umakhelwane mawuhamba ubone nje uzwela usizi, especially uyacabanga ukuthi ngikhulele khona la eMbali mina. Ngalotsholwa ngimncane, ubaba nje mhla eyolanda iy'nkomo kwaZondo wayithatha abanomzane bendawo, ngangibongelwe endaweni. Ubone ukuthi wonke umuntu ngenhlanhla, ngike ngithi angazi mhlawumbe uNkulunkulu wezwa eyodwa yamkhuleka, because bonke omama bebehlale bethi bayangikhulekela, because mina ngifuna uqamba ngangasakhuleki, ngoba ngangibuka ukuthi sezize ziba ntathu iy'ngane akwenzeki. Kusho ukuthi mhlawumbe khona into engirongi ngayo, uyabona. So nje kwakunzima nje, kwakunzima. Uzizwe ngisho uhamba ukuthi awuzazi nje ukuthi uyini. Emva kokuthi kwenzekile-ke uqhubeka kanjani nohambe? Engqondweni yakho uyasho babuduma ukuthi cha babuduma angisafuni, baba uZondo angisafuni ukuzama, or uthi cha asiqhubeke emnyeni wami izami ngiyafuna ukutholela abantwana? Usithathaphi amandla ukuthi uqhubeke? Mina ngangiphusha kakhulu ukufuna ukuzama. Ngangiphusha kakhulu ukufuna ukuzama, ngoba nje njengoba ngisho ukuthi ngangizibona ngingapheleli. Uma wami kakhulu ubengikhulekela kakhulu, ekhuleka enethemba. Uyacabanga ukuthi umzali mangabe esathi kuzokwenzeka, so lalibuya lelo themba. Naye umyeni wami kakhulu-ke, umyeni wami ubengisapotha kakhulu. Into abeyisho ubethi ukhona noma akekho umntwana, kodwa lo mshado uzophila, ngoba mina ngithanda wena, angithandi umntwana noma ini. So nje ubekhuleka yena, mina bengikhuleka nje, kodwa bengingasaboni kahle, because bengingasazizwa, bengingazi ukuthi ngiphila kanjani, ngiphilelani, yabona. Kwenzakalani emva kwalokho? Emva kwalokho-ke ushonile umntwana, siyazama 2010. Siyazama kwawu-2010 waphela. Kunzima, ngiyakhala usuku nosuku, because nje mina nje ethuneni lomntanami ngangiya mhlawumbe every month. Siya naye uma, isikhathi esiningi besijwayele ukuya naye uma ekhuleke nje, bekuba yilokho. Kwawu-2010 waphela. 2011 kune-group esayi-create, yayikade ku-Facebook, kwakuyi-Baby Making Mothers Facebook. Sakhuluma kuleyo group, kwase kuba khona abanye nje omama. Kusho ukuthi uyacabanga ukuthi manje kuyi-group wonke umuntu uza nento yakhe, ukuthi singomama abangabathola abantwana. Nomunye uza nokunye kwesiZulu, okunye odokotela, okunye yini. So kwakhona labo mama njalo esilokhu sikhuluma ngomkhuleko nabo. Base bethi no, asiphumeni senzeni i-WhatsApp group esayibiza ngokuthi i-God's Never Fail. God's Never Fail, yes. Sayenza-ke le group sasikhuleka kuyo. Uyacabanga ukuthi ngithe bengingasakhuleki, but emva kokuba nomama laba esikuyi-same problem nabo, saqala sasikhuleka uma kuLesine nje, sasikhuleka njalo, kodwa sasiba ne-fasting njalo ngoLesine sikhuleka kuleyo group-ke. Ku-2011 saqhubeka nje, 2012 or 2012 ngaphinda ngakhulelwa futhi. 2012 ngakhulelwa futhi. Ngenkathi ukhulela uzwa nje indaba emva kweminyaka emibili yonke, kwenzakalani engqondweni yakho? Sithi nje phela, yabo nje kwase kumnandi, because kwase kukhona omunye umama oyedwa uThabisile owala eThekwini owayikhulelwa waze wamthola umntwana kuleyo group. Hawu, kwaphinda kwawusilondile, nakhulelwe, kwakuba mnandi. Sinabona ukuthi niyayibona lento enikhulekelayo, niyabona amandla kanjani. Uzophinda futhi naye angene ethubhini umntwana.
Owakho-ke manje. Yes, 2012 kubuhlungu nasegruphini kukhalwa. Hhayi kwacaca ukuthi-ke YouTube ngeke sasurvive phela uyacabanga ukuthi nalo uyaye ungene kulona vele. La-clean-a. Ngaphinda ngakhulelwa futhi kusho ukuthi nalo wahamba kulona lo sekuyimanje hhayi ngakhulelwa nawe ngene ejubhini kwacaca ukuthi owes-4 about-2 mbukeli bangena ejubhini baphuma lakhishwe lokuqala lasale lodwa wasurvive lo inyanga ezo9 kuthe sezaliwe washona nango wes-4 owesifazane ophambi kwami njengamanje usekhulelwe wes-4 naye ungena ejubhini usesimeni esifanayo naye njengamanje mlaleli kwenzakalani. Yes angene ejubhini hayi akhishwe kodwa athi udokotela-ke ayikho into esizokwenziwa ngaleli ivithikile nje kuphelile imali fanele ukhiphe ngithi ungalokothi udokotela ofanayo no sengikomunye mina okay ngithi nje ungalokothi ulikhiphe athi vele into engekho ngithi kodwa ungalikhiphi yini Slondi le ethi cha ngifuni nejubi lami ngisho ngiyakholelwa ukuthi phela mangake walikhipha vele ngeke phela ngina ukuthi noma ngathiwa livithikile kodwa mhlawumbe kuzokhona okuzokwenzeka uququmezela umkhuleko ekhaya uququmezela umkhuleko noma yini le kunika lento yokuthi angidaze lenkani idokotela ngisho ngabe ufunde kanjani kodwa ngifuni nejubi lami yini leyo lolu gqozo uthathaphi ngilithatha khona ekutheni nje kuyakhulekwa nje nginokuthi noma ngathiwa selivithikile but uNkulunkulu mhlawumbe khona umehluko azowenza malikhona nginokuthi malikhona yes hayi kwacaca ukuthi udokotela no hayi ngeke kuyabhida kodwa-ke odokotela bayalalela especially laba abazimele bayalalela kakhulu walikhipha-ke umntwana wathi nje kodwa sisilive othukele nje kuphelile ngalo ngathi it's fine malikhona ngisanethemba uma wami uyakhuleka mina ngiyazi kuzoba right athi okay hayi ashiye kanjalo udokotela 2012 2013 ngutho sihamba odokotela ngaleso sikhathi siyalelana odokotela nomunye uzomunye la ekhaya isimo sisafana wena nje ukhathazekile ngikhumbula ukuthi emva kwe-operation le ya-4 kwaba nenkonzo abazalwane bengilethela inkonzo I remember ukuthi umnyeni wami wasukuma ngalelo langa wathi bazalwane aningicingele ndomama ayiyeke manje indaba yokuzama ukuthola umntwana mhlawumbe mangabe ngincengwa abazalwane uzozwa kubuhlungu kumbone nje because ebusuku uyavuka uyakhala ebusuku ngiyahlinzwa uyacabanga ukuthi mangaka ama-operations enginawo manje uthi lo mama useyozafela etheatre ngampela ngoba kuyacaca ukuthi ngeke kuze kwenzeke kodwa ulokhu uyaphikelela mina angikaze ngimhluphe angikaze ngimfune umntwana angikaze ngithini ngiyacela ukuthi nje angizwa lutho ngikhumbula ukuthi-ke 2013-ke kwakhona udokotela engimyalelwayo la eThekwini ngaya kuyena wafika udokotela wathi udokotela ngeke Mamzondo ngendlela okuchaza ngayo angiboni ukuthi alikwazi ukusurvive i-tube especially uma ube ne-ectopic fanele ngabe likhishiwe ngiyamtshela ngithi no nganqaba ukuthi likhishwe athi kwaseku-2013 late 2014 athi uzongenza naye operation check ukuthi selinjani nangampela angenze i-operation ngo-2014 uma ngenze i-operation ngikhumbula ukuthi ngangisalelwe yabo uma uphuma etheatre ngiyakhumbula efika ethi nje ngeke Mrs Sondo yazi ukuthi ngangithi because ngase ngihlala ngiphethwe isinya kakhulu uthi yabona nje uzogcina ube ne-cancer ngoba liyavuthuka manje and ngangilibona kukhona into engangiyibona ukuthi ngathi khona into eziyiphumelayo manje yabo wathi uzogcina uba ne-cancer manje fanele uklinwe nje lento ngoba vele alisekho kahle kahle sekuklina nje ukulikhipha hayi ngabona ukuthi ayikho lento angilikhiphi because sengithuswa nayinto yokuthi ngizobe ne-cancer ngakhipha-ke 2014 wakhipha ngo-2014 yes all right wakhipha ngo-2014 kwaku-early ngase-ke ngamtshela kodwa ngathi okusala ngicela umntwana uwena mina ngifuna umntwana ngazi noma nengqondo yami ayingasasebenzi athi udokotela phela kanjani wayezangidwebele phansi lo dokotela engidwebele ukuthi umuntu wesifazane unjani ukuze akhulelwe kuhamba kanjani so wena kusekho lokho uzokwenza njani ukuthi mina anginandaba dokotela ngicela ingane mina ngifuna ingane wena kuthiwa wena uyakwazi ukuthola ingane athi nje idokotela ngikhumbula saya
August September 2014 saya kuyena-ke athi udokotela ngithi mina ngikhale ekhaya ngiyakhala zonke iy'nsuku ngiyakhala yabo nje mhlazane elikhiphile umyeni wami sisuka naye la eThekwini siye eMaritzburg ngiyakhala endleleni abantu babehamba belunguza imoto babethi mhlawumbe uyantshontsha umuntu wesifazane okwenzekani mangabe esesibuyela ngimtshela umyeni wami ngithi mina baba ngicela ukwenza i-in vitro. Athi yini leyo because ngangiguglisha sengiguglisha yonke into angithi mina sambe udokotela ngizomtshela ngampela sambe umyeni wami sifike kudokotela ngimtshela athi udokotela i-in vitro phela yonke into isihamba ethubhini i-in vitro ifeyila abantu benamathubhu abaphilile wena unalo kwakona lokho sokwenza kanjani ngithi mina enena angazi kodwa ngifuna yona athi uyayazi umalini i-in vitro iyabiza ifeyila kubantu belontuzile because ngaleso sikhathi wayesibalele kwazala ko-70,000-80,000 athi umyeni wami udokotela uma uzokwazi ukwenza kulungile akufeyile kodwa ngicela ukwenze ukuze adele athi udokotela ngeke ngoba sekuwo-September ngicela ongcono ngike nami ngenza i-research ngizokhuluma nabanye odokotela naba-overseas ngizwe ukuthi iyakuyenzeka into enjalo ongcono nginikeni isikhathi mhlawumbe nibuye ngoJanuwari ngithi mina okay hayi sihambe siye ekhaya masiye ekhaya uyakhumbula ukuthi sine-group le abantu abaningi kuyona sebenazo iy'ngane khona esaba-close nabo umndeni wakaManyathi eFirehead ukhulelwe umama wakhona sasikwi-group ekhulelwe ngaleso sikhathi babe nenkonzo yayilapha eNdumiso mase bedlula ekhaya kwakukhumbula ukuthi kwakumnyama ugesi ungekho ekhaya kwakusaqala lezi zinto ze-load shedding bafike babuManyathi ngikhumbula ukuthi wami ekhishini abazange bahlale phansi wami ekhishini wathandaza uyababa wathandaza wathi Nkosi kunento eyodwa engiyaziyo thina siphila la emhlabeni ukuthi iy'moto zaka-Mercedes zakhiwa ka-Mercedes banazipele zonke zakhona wathi-ke nangumama uZondo wakhiwa wena sebewakhiphile amathubhu akhe omabili wena ngoba uwena owamakha unesipele samathubhu sicela sona umuphi nje noma oyedwa umntwana ethandaza emile ekhishini uBamanyathi waqeda wahamba kwaku-September kwaba October November yes ngoNovember hayi sihleli nje uyathandazwa ubaba angazi nokuthi yini ukuthandaza angisathandazi ke ngaleso sikhathi kodwa uthi ufuna umntwana kuthi nje ku-December sasimenyiwe omunye umngane wakhe wayenzele iy'ngane zakhe la umemulo siyakhona kwaku-December 22 ngamuphi unyaka 2014 okay siphume enkonzweni ingane uyakhumbula ukuthi nginey'ngane zami engihlala nazo oboy bami abawu-3 so masiphume enkonzweni bese baba njengoba soya eThekwini lezi ngane azinawo ama-cosmetics ake sidlule eClicks kwakusasanda kudlula i-Edendale Mall sithenge ama-cosmetics ey'ngane before sihambe ngoba kusasa baya esikoleni hayi ngithi athi okay asidlule khona hayi ngingene uboy lo mdala uSandile wayethanda i-Broots i-perfume ngingene ngithi ngithatha i-Broots nginukelwe i-Broots into ongakazi uyibone yezwa ngithi kwenzekani ngilukela ukuthi nje manje ngiyambuyisa manje ngithi mina ayibo athi angibuyise athi yini mase kuqhamuka omunye usisi onesi eClicks athi enene awukhulelwe ngithi mina hayi angikhulelwa mina athi enene yini ndaba ungakhulelwa ngithi hayi angizali nje angikhulelwa athi hayi wena thatha i-pregnancy test ukhulelwe wena ngoba manukelwe i-Broots ayikaze yanuka-ke futhi ayinuki-ke ayinuki mina iyanuka nje futhi nje athi nje sisithatha i-pregnancy test ngithi angiyithe yabona-ke leyo nto angiyibhengishe esitolo because ibisingiphoxa kakhulu engane uyacabanga ukuthi ngale nkathi ngisazama bengihlale ngithenga ama-pregnancy test uze ubone umzimba ukuthi ngikhulelwe-ke manje yes uma nayithatha uba i-pregnancy test athi awuyithathi mhlawumbe nje ngithi ngani phela ngala wasekho amathupha
Ngithi mina ngani athi xa uthi ngiyithathe ngizoyithandazela asho kanje athi ngizoyithandazela uzobona izophuma ithukhu lelo ngithi yazi kodwa wena ngibe ngiyidlulela ngiyoyikhokhelela izinto zengane asala khokhelele pregnancy test isikhuphuke sihambise ekhaya hayi masifika ngifike ngingene eshaweni nje ingane sesiyahamba sesilungiselela ukuthi ngingene eshaweni sengithi ngiya-refresha cause phela sisefonzweni mangaba angibize futhi baba ngise-bathroom khona ekamereni lethu bathroom yethu athi yena wenze phela yenziwa kanjani lento yakho ngithi mina ayi ngichame ngiyenze mase ngiyibeka lapho mase ngiyaphuma e-bathroom ngingene kulo nto ngigcobe kana ngathi ngisathi ngiyagcoba nje athi and then how we check phela angene e-bathroom athi ithini ngenhlanhla wayithenge lebhalayo angithi mina ayizobhala ithi not pregnant ngibhekele kwi-dressing table ngiyagcoba ngimuzwe sengibamba la ngemuva ngithi mina yini uyakhala ngithi mina ngikutshelile uyibambile kanje pregnancy test ngithi mina yini ngikutshele ngathi musuyithenga lento kuba iyasihlukumeza uyakhala uyathandaza ngithi mina yini ngizama ukususa ayi kuze kube uyasuka uma ngithi ngiyayithatha pregnant 3 to 4 ngisagqoka ngaleso sikhathi ngithatha ingubo le bengizoyigqoka ngiyigqoke masishane ngishiye lapho thatha imoto ndize imoli iseduze shona eclicks ngithatha u2 pregnancy test ngicela ukutshela ukuthi ngafaka ikhadi ngashaya iphini ngashiya njalo lekhadi phuma ngejubane ngiyele ekhaya ngafika awatesta lama pregnancy test omabili futhi pregnant ngithi hayibo siyakhala-ke manje siyathandaza siyakhala iy'ngane vele engane makuthandazwa ziba nokuthi amasithandazo zize nazo beze nabo bezwe siyathandaza abaqedi labantu bayakhala bayathandaza ayi masiqedi sihlale sibukane ngampela ayi ngithi mina ngisayi kwalapha mina lapha eThekwini athi ngobani siyayo amathuba awekho njalo awekho amathuba asahambe kuyosanini udokotela ngesikwazi ukumthola kuvaliwe phela isonto sihambe eThekwini sihleli ngiyacabanga uthi ngiyobuka emzimbeni ngiyayibuka emzimbeni ngithi hayibo ayi yabona nje yabo ngize ngibone ney'nyawo zami ngathi ivukela ngikhulele hayi ngilontuze sibuye ntambama ayi ngidlule ekhaya ngitshela umama sithenge i-pregnancy test kanje eyi ngiyamkhumbula ubuso bakhe uma baba naleyo nto nje ukuthi naye angazi noma engakholwa noma kwakunjani athi usuyile kudokotela ngithi mina cause angazi noma sebebone ngathi nami ingqondo yami ayisebenzi kahle mina ngizoya kusasa and phela kunalento ukuthi ama-tubes awasekho ngifike kusasa ngivuke ekuseni fone kadokotela ngicela ukuzobona udokotela bathi intombazane izokwenzela appointment the following week ngo-Wednesday ngithi hey dala nje ayithi intombazane ngithi mina ithi ukhulelwe yini ngithi ngikhulelwe athi pho yini ngithi ngiyableeda yabo sengifuna into manje ezokwenza ukuthi angisheshisise ithi hayi phuthume noma manje uhambe straight esibhedlela isisho ngegama sala eThekwini ngithi mina okay ngithi mina ngeke ngifuna ukuqala udokotela ithi woza masishane hayi nangampela ngahamba ngagezela ngizwe drive sizala masifika sifike ngampela safica udokotela engakafiki kwazi kwabe uyafika hayi ukuthi nje intombazane sithi usokuthi phela ukhulelwe lo muntu uthi uyableed ngangena kudokotela udokotela hawu ngithe sobonana ngoJanuwari the same dokotela ngithi mina dokotela ngikhulelwe athi udokotela ngikhumbula ukuthi mama wahlala wathi hayi masisizona ngeke ngathi ngikhulelwe ngawakhipha awu3 ngawabeka phezu kwetafula lakhe wabamba ikhanda udokotela wathi inkosi yami uyazi ukuthi umzimba womuntu uyayilalela ingqondo umzimba wakho ulalela ingqondo yakho lokho ekufunayo angeke uzukhulelwe mesisizondo kwamanje linda sizozama dead isililo-ke lapho akhala athi asambe sengale kwi-ultrasound yes because wayene-ultrasound le eshuthe kwakwena hhayi le mayefika udokotela efaka kwi-ultrasound engifaka kwi-ultrasound wahlala phansi wawa wathi ingane phela lela isibelethweni ihambephi kanjani wakhala mina la khala udokotela khala ubaba asazi nje ukuthi kwenzekani ayisiphume sibuyele ngale research wenzeni ngithi lutho
athi angenzanga lutho kwenzeke njani kodwa ingane isesibelethweni. Ngithi mina nami angazi. Athi angikaze ngibone into nje selokhu ngaba udokotela ngiyayiqabuka. Angazi ngempela ukuthi kwenzeke kanjani. Athi okay hamba ubuye after 2 weeks sizobona ukuthi ngempela. Kwakungathi ngaphephetha iy'nsuku. Ngifuna Kwaphela 2 weeks. Ngabuya. Asibuye aphinda udokotela sishaya inhliziyo yengane-ke mama siyashaya ingane. Hayi bo uNkulunkulu wami. Ingane athi udokotela hayibo. Athi angiyiboni into. Animeni ningenzi kungenzeki lutho nje lapha endlini yakaZondo mina ngiyayisaba lento mhlawumbe ingane akusikhona isazokwenzeka. Sibuyele emuva. Udokotela njalo ngenyanga ufuna ukungibona njalo ngenyanga hayi ingane yakhula. Kakhulu ingane ngoDisemba kuzophela uDisemba ngoJanuwari. 3 months udlule ngimthole udokotela ukuza kuyo. Mchazele nomlando wakho. Ngimchazele udokotela. Hayi angisazi kahle noma singamchazela. Hayi kuthi mase kunamagazi athathwayo. Ngithi nje ngisekhaya ngino 4 months sengizoba no5. Ngihleli nje ngase sengiwumedemu ke ngingafunda kanjisho ngidrive nje nami sengizitotosa ngihleli nje. Ubaba wayese Great Town usebenzela khona. Afona udokotela. Fona intombazana kaDokotela Mrs. Sondo udokotela ucela ukubona. Ngithi mina yini? Athi enene ngokumayelana namagazi akho. Le qala igazi lingishiya. Ngithi Jesu. Ngihamba ngidrive engasafuni ngidrive ubaba. Ase ngidrive lo boy wami lo muntu. Abekho basesikoleni ngidrive. Ngifike kaDokotela esibhedlela. Hayi ngathi ngisamile nje. Uthi udokotela ngeindaba ezimbi. Jesu Christ. Ngahlala phansi sengiya ngeslow motion phansi. Ngathi sisimele uterminate ingane. Ngithi ngiterminate athi ngithi indaba athi no umtwana akuyena umntwana kahle. Angichazele nje ukuthi ingqondo yami isihambile. Angichazele iziteji zenhlobo zeingane athi lo mkhulelwe wena. Njengoba wawusichaza isitori sakhe esingangichazile. Yasho ukuthi no asazi kwenzeka kanjani kodwa nje akuyena umuntu kahle hle. And uzofanele umterminate. Ngithi ngeke ngikwenze lokho. Jesu. Ngikhale kaDokotela ngikhale. Athi udokotela sisi kuzofanele ngikubhukhele psychologist izokhuluma nawe. Kodwa futhi mangabe ukuthi usafuna ukwenza amanye ama-test ngizokuyalela emhlanga angazi bakhipha amanzi la umntwana ahlala khona. Ngithi kulungile ngizoya khona kungcono. Ngangempela ngiphume lapho. Uyabona lapho ke sisi sinenhlanhla ngafika ngangipake e6th floor. Ngibheke yabona ubheke khona imoto ziyehla kanje. Ngangena emotweni ngathi yabona manje angishaye le moto ngigiqela phansi. Ngikhathele nje ukuphila lempilo engiphila kubuhlungu. Uyamfonela umyeni wakho? Angakamfoneli ngaleso sikhathi. Mase ngiyacabanga ukuthi ngithatha ucingo ngimfonele ukuze azi mangifa manje ukuthi yini engibulele. Ngimfonele baba dokotela usho kanjena athi nje ulaphi ngithi ngisesibhedlela hamba nobani ngithi ngekho athi ngithi ungcono ngife. Ngathi nje ngisakhuluma nalolo cingo lwakhe because ngase ngithi ngiyalivala kufona ubaba Manyathi. Ngikhumbula ubaba Manyathi lo ngithi wathanda. Nangalesikhathi sithola ama-results alama pregnancy test sibuya sizeThekwini emcimbini ngafonela yena kuqala ngiyakhumbula wayethandaza sasafika kamngani wakhe. Umkakhe uthi wayekhiyele emotweni uthi kulindele ukuthi uzoshumayela umfundisi la ukhiye emotweni wathandaza sisuke eMaritzburg sasafika eThekwini. Uyena ngaleso sikhathi uyangifonela ngabe ngithi wafonela ubaba ukube ngase ngilivalile ucingo lakhe manje wafona la ringa esalon ngifone ngiyakhala. Athi yini ngithi mina udokotela uthi angiterminate ingane yami akuyona umuntu. Athi hayi le yakhulekelwa kangaka. Hayi thina uNkulunkulu kobuza ufeyile yena ngoba thina sicela ingane. Yena mayezosibuyisela izilwane esingafazi. Ngithi mina ngikhale ngithi ngcono ngife bamanyathi ngiginqa le moto. Athi nje athi lalela susa imoto manje. Phone loudspeaker uyibeke elontuzeni sizokhuluma uyozofika ekhaya.
kulungile ngifuna ukuza lapho mina uzongitshela ukuthi udokotela utheni. Ungaqala uzibulale ungangichazeli ukuthi udokotela utheni. Engani mina thina esakhulekela lengane sinike ithuba kuzosichazela. Ngikhale ngidrive ngikhale ngihamba ngiyakhala endleleni angazi nokuthi ngafika nini ekhaya. Ngathi cela ukukutshela ukuthi eGreytown ngathi ngingena ekhaya wayengena umyeni wami. Angazi ukuthi wayedriver kanjani. Ngiyakhala ngale ndlela ngiyakhala. Uthi kulungile asihambe siye lapha eThekwini mhlawumbe lapha eThekwini bazoshopha okuhlukile. Asihambe siye khona. Nkosi yami senze i-appointment saya abuya ama-results athi nje ama-results. Umntwana nje bangichazela bathi umntwana umuntu uma umbuka kodwa ngathi uyisilwane futhi ngeke aphile more than 2 hours. Mase sengimtetile. Yo ngiyakhala Nkosi yami kwakunzima. Kwakunzima. Uyacabanga ukuthi ne-psychologist engangihamba yangisho-ke nayo yayikhuluma nami ukuthi ngimterminate. Ngathi ngeke ngimterminate. Ngathi ngeke. Uma wayelokhu emile ethi nje ngeke. Athi nje ngeke. And uyakholwa uyazi ukuthi ukukhipha umntwana kusho ukuthini. Athi nje ngeke. Athi kulungile uNkulunkulu uma ngabe kuwukuthi akamthathe yena. Wena mbelethe umntwana wakho uNkulunkulu enza kubonayo ngayo. So nje ukuthi nje siyamterminate akuzoterminate umntwana. Nathi namyeni wami uthi nje cha owami ngeke. Uyathandaza siyathandazwa ngapha nangapha kukho la ngingakhuleka kwakhona kukhulekela indaba yengane. Ngiyaguglisha ngelinye ilanga ngiguglisha lento abayishoyo ngizibona iy'ngane ey'njalo ngibone ngithi hawu Jesu. Ngathi ngisuka ngino 6 months sengino 5 to 6 months manje. Ngangimane ngitshontshe because ngangingasamtsheli nomyeni wami ngihambe ngiye komunye udokotela. Ngifike naye athatha amagazi angisho into efanayo. Ngiphinde yabo nje lapha eMaritzburg ayikho i-gynecologist engenayo ifayili yami. Yes. Because ngangiwahamba wonke asho into efanayo. Ngathi ngisuka ngathi yabo ngimane ngiyeke nje indaba yodokotela ngiyile eklinikhi ngiyoqhubisa iklinikhi. Ayihambela eklinikhi angabatshela lutho eklinikhi futhi kwakunede kuthiwa ngithatha amagazi emdoji. Ngibuyele ngingazi lutho nje. Kwazi kwaba ukuthi ngiba no 8 months ngithe ngino 8 months ngaphathwa umkhuhlane omkhulu ngale ndlela ngahamba ngayo kudokotela. Udokotela nje i-GP. Ngekathi uhamba zonke inyanga kuthena emqondweni wakho wazi ukuthi uthwele isilwane esishiwo odokotela. Yini le kuphilisayo ukuthi angihlale naso isilwane sami? Nganginento ethi yabo kwakumane kuvuke ukuthi udokotela wokuqala wangitshela ukuthi ayikho into ezohlala esibelethweni sami. Yahlala ingane yami le ukwanda waphila walonto. Bayaqhubeka nangu nalo uhleli nje. Uyaphila. Kodwa noma ngathi uyisilwane. Kodwa ke nginalento ukuthi nje kulungile Nkosi ngoba wena umfakile esibelethweni yenza ngendlela owenza ngayo kodwa ke angifuni icala libe sesayidini lami. Okay. Kodwa nje angifuni mina ngangathandazi nje babethandaza babamanyathi wayesupportive kakhulu. Thandaze ebusuku asibambisise ukhuleka athi nje ngeke. Yabo ingane even inyakaza ungakenjoy ukuthi ingane iyanyakaza. Inyakaza kakhulu lengane ngithi hawu lesilwane sinyakaza kakhulu. Yayibona nje ngithi ngisuka ke ngithi sengino 8 months ngiphathwe lo mkhuhlane ke hambe ngiye kwe-GP. Ngithi GP ngeke wena useyela phela wethu fanele ngabe uhamba i-gynecologist yakho. Ngithi mina nginayo. Athi awuyindaba. Ngithi mina angithandi. Athi hawu yini ngenhlanhla lo dokotela engangimhambile ukuba udokotela benomyeni wakhe ngafica unkosikazi. Ngimchazele udokotela ngithi nayi udokotela kunje kwabanje usichazele esifazane. OGP nje lo uzani ngichazele athi hawu ayingeke apha uhlalaphi ngithi nayi ingenhla nje la ekhaya because kungenhla imoli ngenzansi. Athi asakhona wonke ama-results akhe ngithi mina khona ngicabanga khona nabanye odokotela kuwumqulu nje kungani. Athi awungilandele wonke ngihambe ngifike ngilande ngibuye nawo. Nkosi yami naye athi hawu ngeke slow. Sisi kwangafanele uhlala isikhathi size sibe singaka. Yabo nje uyazihlukumeza angichazele naye. Athi waya emhlanga ngiyalelele isibhedlela ngithi ngaya naye wabona athi Nkosi yami. Athi into ezokwenziwa kanjani lena athi ibuhlungu inhliziyo yami ngento ozoyibona.
ngoba uzothi uma ubona mhlawumbe angazi uzophinde uphile kanjani. Ngithi mina okay it's fine kulungile. Athi yazi khona udokotela usasanda kuphuma e-Edendale usene-surgery yakhe uyi-gynecologist. Awuthi-ke ngimfonile ngimchazele amfonele amchazele udokotela athi udokotela hayi akakeze ngimbone. Ngithi mina ngize nini athi nanamhlanje ungeza ngithi washo khona ngisho ngihambe ngekhona. Mangifica-ke lo dokotela ngifike lo dokotela inkosi yami angibuke naye yabo umuntu mayekubukela isondo angibuke nje athi sisathi wazwa mncane nje ngathi kodwa wawungathi ingane-ke ngithi mina nje ngangafuni. Mase ngimchazela lo dokotela ukuthi even amathupho ngangingasenawo yabona sengichaza nje yonke into. Athi nje akuyona-ke yethu le loya dokotela athi yabona-ke le eyaJehova angikaze ngizothola uqala umuntu uthola ingane engenamathupho. Kwakona nje ukuthi uzokhulelwe kangaka athi sisi ngizokutedisa umntwana wakho. Kodwa ungangidayisi ngoba akuvumelekile ngempela kufanele simbizele ama-psychologist umuntu ayi-terminate ingane isencane mangabe ilelu hlobo lwale ngane eyiyona. Kodwa ngendlela onokukholwa ngayo nami futhi ngizizwa engazuthi le nto asiyinika uJehova ngoba ngathi yakhe kahle kahle. Yes. Athi lo dokotela wena uzosho nje ukuthi wanqaba ukuthatha amagazi alikho igazi engizolithatha kuwe. Ngempela siqhubeke lo dokotela. Futhi nje kade ngimbone ekuseni kwakuwumhla 6 August. Ethi uzongihlinza ngoMonday ulandelayo kwaku-Thursday. Athi ayi ngeke ngiyakuhlinza ngoMonday ulandelayo ngoba umthetho wayethe ngangikade ngitsho ngomhla 19. Kwathi yena inkulu kakhulu ingane ngcono ngikukhiphe ngoMonday ulandelayo. Ngingangimbona ngomhla 6 hayi ngibuye ngihamba nomunye umngane nami uMrs. Engihambisile kudokotela abuye athi sibuye hayi masifike endlini sengibuya kadokotela ngizwa nje yabo nginobuhlungu. Mase ngithi mina ngilo ngitshela ufikile ngimtshela ngithi mina ngathi ngiyasikwa athi ufikile kwaze lapho kuseni. Ayikho leyo nto ngithi mina ngeke ngikubuhlungu ebheki. Athi hayi ayikho leyo nto sihlale kuze kube intambama mase yahamba. Mase ngithi hayi ngihlale ngibuze lo buhlungu ukuthi buyaqina. Ngithi hayi wothi ngiwalking ekhaya kuyi-walking distance. Ngifike ekhaya ngifike ekhaya ngithi ngiyafika ekhaya abusekho lo buhlungu. Cela uma ngithi ngingena umathi awusikwa wena ubuso bakho nje kangabuthemba nje ngithi mina hayi angisikho. Ngifika ugugu wasekhaya umncane uphekile. Ngangimthanda ngisho ukuthi ngangimthandile uphekile. Ngidlela ukudla kwakho akuphekile. Hayi nginede ngiqeda ukudla hayi qale phansi into. Hayi bo uyasikwa lo muntu. Fonela ubaba umama fonele ngempela ngithathwe ngifonele udokotela ngigijinyiswe ngihambiswe esibhedlela-ke. Angifika esibhedlela afika udokotela ngibona ukuthi indoda nayo kunzima manje ithukile manje athi MyStory ngicela ukubiza abanye odokotela ngiyasaba nami ukuhlinza ngingedwa. Ngithi mina okay yathi nama-pediatricians ngizobiza be-2. It's okay. Athi hayi kufanele uye etheatre manje umntwana useduze ngeke ukwazi ukuyibelethela mkhulu. Hayi sihambe se-theatre. Masifike e-theatre hayi nangempela-ke ngihlinzwe usisi wami wayela ngenhla kwekhanda lami gugu omncane. Ubaba wayethandaza nje sesifonele naye ubaba Nyathi ubaba ngizothandaza khona la e-Passage. Kube ngiyadeda-ke ngihlinzwe-ke hayi sesikhuluma nje nomama siza la endleleni iphume athi udokotela iba ready-ke mama Zondo sengiyamkhipha kumntwana. Qale manje khale phuma umntwana ngizwe le akukhala lo muntu ukukhala ngezwe lingakanani. Ngimane ngidonse mawubeletha e-theatre kuba nento abakhenqa ngayo kanje ngidonse leyo nto ngiyibeka emehlweni ngikhale. Ngizwe yena usisi wami athi slow ingane engaka enhle kanje. Uchaza i-theatre uchaza nje i-theatre odokotela ngani baningi phela abaceliwe abanye. Ayi ibuyiswa ingane afika ibeke phezu kwami udokotela. Yabona nje ngendlela ulindele inono wena. Ngendlela eyisinda ngayo ngithi hawe masa sangisindiswe. Ngathi mangivula amehlo nje ngimbuka kanje. Jehova. Inkulu ingane iyangibuka nje ivula amehlo imhlophe ithe qwa inhle. Manje ngifuna ukubona ngenzansi ukuthi
umuntu manje ngibona isifuba sikhulu singaka hawe ma kanami ungakanani aphila nje umntwana udokotela umntwana uyaphila ngagcina ngaleso sikhathi nganoma nami ngakolapsa yini ngoba noba bathiwa wathatha ingane washo ukuphuma nayo ngesango emva kwalokho nami ngamani kwavaleka yonke into kwacishe kwafa mina-ke ngaleyo langa-ke nje emva kwalokho ngaphatha mangiyephi sengibuyiselwe ewodini hayi bo bayayiletha ingane ingakanani usukumasensizi wakho usuyayibona-ke manje azikho angithengile lutho phela vele ngani ngiya-understand ukuthi ingane phela vele ngeke izibe khona angithengiwe ngisho iy'ngubo zokugqoka ngenhlanhla uma wayezibekile zabhoyi lo ukwanda zazisekhaya kusho ukuthi wayeyithathe wayibeka ngangingazi nokuthi zikhona sefakile iy'mpahla azimlingana kufaseka amarobho newborn mungakanani ngikhumbula ukuthi ubaba wakhe sasilokhu sithi sizothi uNkazimulo igama lakhe ngathi ngifika sengiphuma etheater ubaba wakhe wathi nje uwenziwe inkosi wathi nje lo akayena owethu wenziwe inkosi no 8 years manje wami 2015 hawe ma yazi nje akhuleke nje ayi yabona ulokhu ubheka lokhu saba ukuthi nale ngane iyasheshisa izinto zenza amasishane wathi no 4 months nje amazinyo ayigcwele umlomo washayisha nje wathi no 7 manje usidudla wabehamba uthe eno 2 years ngase ngiqalile ngenza i-teaching ngaleso sikhathi ngangenza ama-practicals ngenza ama-practicals ukuthi kule sikole ngangenza kusona ama-practicals kube ne-graduation ya-grade R bangicele-ke othisha bakhona bathi bacela ukuthi baphekele uBrian ngihambe ngizopheka ngithi ngipheka uBrian walaphaya hayi inhliziyo ithi yalu ngithi ngiyabuyisa manje unangaki manje 2 years una 2 years vele nje sesithi inkosi ukuziveza la wena nje thina nje yabona nje ngithi umema omunye walapho sasinaye waye umnyeni wakhe thisha wayewunesi athi ubaba uyaphuma manje esibhedlela ngizothi apha pregnant sesilokhulelwa ngithi wema mina uNkulunkulu wayefuna ukuvala umlomo wondaba nje ukuthi ngikhulelwe yabona ayilethe wayewumisa imbanjwa lo mema afike athi asamphethele masithi siyatest positive it's pregnant test hayi bo hayi ngithi ayikho mina lento ngiphume lapha esikoleni ngihambe siye eDrobheni so enkonzweni ebusuku ngihambe eDrobheni ngithenge enye i-pregnancy test positive owesibili umntwana ngaphandle kwamathupha uno 5 years yena manje sathi uzethembiso zenkosi yo hey lude sanda sami njengoba ushilo ukuthi lude udaba lakho kodwa-ke mhlawumbe ngenxa yesikhathi ngifisa ukuthi ohambeni lwakho lonke from day 1 kuze kube imanje yini oyifundile? Ngifunde ukuthi okungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka la kuphela khona amandla ethu uqala kaNkulunkulu ngoba kahle kahle thina amandla ethu abephelile and okwethu nokodokotela nokwawo wonke umuntu bekuphelile but uNkulunkulu wavele uNkulunkulu njengoba ngithi nje kuko konke ngithi nje okungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka because mangabe ucabanga yonke lento awuboni ukuthi imaphi amandla omuntu namanje awekho amathuluzi awekho namanje kodwa nomama wengane ezintathu uma wengane ezintathu yes ezimbili eziphilayo awekho ya mhlawumbe-ke owesifazane sisisilonda sesivala nje onesimo esifana nesakho othukwa ngiy'nhlamba ikwandoda isimnyekile njengamanje sibona abanye abazalayo uyibone ngelutho ngenxa yokuthi umntwana kamthandi ufuna ukuthini kuyo? Ngifuna ukuthi uNkulunkulu akawadla amandla omuntu ngifuna ukuthi akahambe ngalokho engihamba ngakho ukuthi okungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka uNkulunkulu uyavele uNkulunkulu ngesikhathi sakhe and uNkulunkulu uyayeka nje abantu bakhuluma
benze konke nje benze konke kodwa yena mayesefuna ukuvela njengoNkulunkulu uyavela. And mangabe akwenza kumina yini engahlulwa ukuthi akwenze komunye umuntu. Nokuthi ke umkhuleko uyasishintsha isimo. Nginaleyo nto ukuthi noma ngathiwa ke mhlawumbe kwakuyikhona lokho ukuthi mhlawumbe umntwana wayenjalo ngokubona kwabo kodwa ngendlela ekwakhulekwa ngayo uNkulunkulu washintsha isimo. Ngifuna ukuthi nje umama nomama mhlawumbe okwisimo esifana nesami angalilahli ithemba. uNkulunkulu makakwazi ukukwenza kumama uZondo akukho ongamhlula ukuthi akwenze kuye. Yes. Nkosi yami uNkulunkulu-ke akubusise aqhubeke nabantwana bakho bakhule. Angibazi but I can imagine ukuthi bahle kangakanani. Okuhle nomusa kokulandela. Siyabonga nje ukuthi-ke uthatha isikhathi sakho weza kithi wazokhuluma nathi waphinda wathi akawushintshe impilo yalowo wesifazane oselilahleli ithemba njengoba kwenzeka nakuwe. Okunye futhi sinenhlanhla engifisa ukukusho nje sesivala. Ngiyafisa ukuthi obaba ngebhadi bengithi uzoba khona ubaba Zondo. Obaba abanamakhosikazi anamakhosikazi anesimo esinjengesami. Bawa-support amakhosikazi abo. Unzima. Usuke umdinga yena yedwa ngoba ama-in-laws angakhuluma yonke into ngoba wona awakwazi. Yes, awakwazi futhi wena wathandwa wuye. So mangabe usulahlwa uye umnyeni wakho kuba nzima kakhulu. Mina ngakwazi ukuma ngoba umnyeni wami wayesesayidini lami. Ngiyacela nje kakhulu kobaba ukuthi baba-support amakhosikazi abo akulesimo bawa-support kakhulu. Kusuke kunzima awulali ebusuku. Uma wami wayethi mayebona umuntu okhulelwe athandaze athathe inkosi lesisu sicela usibeke kumntanami. Kusuke kunzima ngalolu hlobo ukuthi mina imoli nje ngangiyidinwa ngoba emoli kwangazi ukuthi abantu basho ofela mina ngendlela abakhulelwa ngayo emoli. So nje umzima nje asuke kuba umuntu wesifazane ngaleso sikhathi usuke kudinga wena mnyeni wakhe. Yabo mangabe wena mnyeni wakho usesayide uthola amandla okuma. Yes. Base kuba khona abantu abakukhulekelayo usuku nosuku eceleni kuba kwesesikhathi usuke ungasakwazi ukuzikhulekela. Kubalekile kakhulu kuba nabantu abazokukhulekela eceleni kodwa uNkulunkulu nje akawadla amandla omuntu. Ngikwazi. Uthi Slondi kumadoda anamakhosikazi asesimeni esifana nesakhe ucela bawa-support. Nakuye ukhona nje namhlanje ingoba umnyeni wakhe waba neqiniso kuye wamsaphatha. Uthi futhi uNkulunkulu akawadli amandla omuntu. Uma sekuphela wakho uyayibonakalisa ngawakhe. Bakithi le ndaba angayoni. Ungakhohlanga ukusilandela einkundleni zokuxhumana Select Africa TV ku-TikTok, Instagram kanye na ku-Facebook. Ungene ku-YouTube ulike, usubscribe uphinde futhi ucomment. Sethemba ukuthi-ke nawe mama lapha ekhaya nawe baba abantu abashadile ngisho ngaba nishadile nisebancane nizama abantwana. Semba ukuthi kuningi-ke ozokufunda ukuthi ngisho abantu sebethene odokotela badela bakhuluma konke kodwa ekugcineni ngegama likaNkulunkulu kuyenzeka. Mina nje ikhona engufundile esiqephini sethu sanamhlanje la bese khona sithi inside Slondi Zondo. Nkosami ubaba Zondo uzongihlawulisa. Ngithe ubaba uZondo ngathi ubaba Duma kakusho konke. Asibuke-ke le ibuke lwethu ukuthi-ke ube uyingxenye yohlelo lwethu lanamhlanje. Mina nginguSinenhlahla le iSelect Africa TV. Siyabonga sisi. Siyabonga.